Kuphelile ukuqagela noma ngomhla ka-25 liyaduma izulu Ulundi nalo uhlu lwamaciko esizoba nalo, yize lungapheleli ngenxa yokuthi abanye besingakaqedeli izingxoxo nabo. Siyacela nithenge amathikithi, silithembisa okuhle kodwa. Mzukulu Homecoming 2025, umzukulu lo iposti yakhe lapho ku-Facebook uthembisa ukuthi ngeyi-25 Saturday October 25 Ulundi Stadium kuzobe kunomcimbi noMaganga thishela ifakazelo leyo ukuthi lapha kwelakithi ethola ithikithi ngizobe ngenza lokho stage, yiphi ingoma ofisa ngiyidlale la kubuze yena-ke uthishela Maganga. Amaciko azobe khona apresentwa yini Baqazile Entertainment and Rejoice present Mzukulu Homecoming, umcimbi omkhulukazi-ke loyo ungowesingaki-ke ungowesibili. Abaculi bazobe khona sibala Khuzani Limit Nala, Mthandeni SK, Gatsheni, Mafikizolo, Jumbo, Thokozani Langa, uMenzi, Njoko, kube uSminoff, uSaliwa, uSweet, Tencane, uMdumazi, Domakahle, Inkosi yamagcokama, Ndoni, Navigator, Qiniso Nsele, Quality Biyela, Nomakhosini, kube uMlabalaba, uNjabulo Langa, Queen Loli, uJikelele Shenge wasehlalankosi, kube uMaganga, kube uMsezana, Luve Dubazana, Bri Qwabe, Msongi SA, DJ Facebook NKR, kube uJikijiki, uMnotho, uMqhele, DJ Sabza, DJ Ngcebu, kube uShuni wasemzini and many more. Amathikithi general noma entrance R100, VIP access for 700. Amathikithi ayathola-ke nasi kwezinye iy'ndawo njengo-Checkers Robert Spar Ticket Pro, nabo abaxhasi-ke laphana bayabaveza. Emva komcimbi omuhle kaGatsheni adunge i-4 zika-October 2025 sesibona omunye umcimbi i-Homecoming kaMzukulu 2025 ongowesibili. Sesibona futhi omunye komcimbi kuzoba ngicabanga ukuthi uMenzi naye Homecoming, naye izoba maduze. Ozolandela kuzoba okwabani i-4th annual kaKhuba. So imicimbi-ke ibe ngohlelo-ke ilandelana kahle. Kuyoba kuhle kakhulu ukuthi nifike niphele laphana emcimbini omkhulukazi laphana Ulundi Stadium, umcimbi-ke oyi-2nd annual okaThokozani Langa nawo osubuye kwesi-4. Kuyajabulisa ukubona nemicimbi eminingi kuleya ndawo leya, amaciko abuya kulela side koGceza, koMahlabathini, koLundi. Kuyajabulisa kakhulu ukubona enza izinto ezinhle kangaka. Nabanye abaculi basazovela-ke abakwaziyo ukuthi bebe namandla kuthola abaxhasi behlanganise konke ukuthi beqoqa abantu kube nemicimbi omkhulu. Kuyadura kwenza umcimbi nanokuhlanganisa nje abaculi abangaka, ibhajethi iba nkulu kakhulu, kodwa-ke siyakubona lokhu kancane kancane kamaskandi kuyenzeka and futhi abafowethu abaningi bayabambisana, nomunye menze into nomunye uyamxhasa kanjalo kanjalo. Sizoyibamba lapho sizothi wona kusasa sizokhuluma-ke ngomunye umsebenzi khona la kwi-Into Fire Soweto TV.